inkinga yenu niyabhinqa kumaskandi, nibhinqa too much. Sekwenze kwanihlula ukungabhinqi. Umuntu nomuntu akastikhe kwiqhawe lakhe, afika athi uyalilandela kumaskandi. Niyowenza ama-trend aze aphele, niyogudlisa nize niphele, kuyoze kuphele iy'nkulumo eniyoy'khuluma. Ekugcineni kosuku awukwazi ukuthi ufeve elinye iqhawe, kodwa ulokhu ulibala ukukhuluma ngelinye iqhawe, usitshela ububi ngalo. Ilokho okubalulekile. Hlala lapho owakhetha khona. Inhliziyo yakho lapho eyancoma khona uma ifika, stikha lapho. Yekela ukugxibha nokukhuluma ngomuntu othi awumthandi, othi awumlandeli, othi awuyilutho naye. Ulokhu watshela abantu each and every day ukuthi uphetha kanjani. Kuno-live laphana abahlala iy'khathi bengakhathali, bekutshela ngokugejwa kwengoma, bekutshela ngokugejwa kwezinto, bekutshela ngezinto ey'ningi. So, ilokho-ke nje okubalulekile. Laba abalandeli bakaKhuzani abayiphushela umsebenzi wakhe uKhuzani, bayishuthele iy'thombe ukubonisa uthando abanalo ngoKhuzani. UMaskandi awukho complicated, uMaskandi awukho nzima ngaleyo ndlela. Abantu abanzima, abantu abanenkinga yithi, abantu abangafuni ukuthi siphile impilo ibe lula, senze kube lula yithi. Sesiyibona lento ebholeni, uzothola ukuthi kudlala ibhola, kodwa kunabantu ohlala bechoma bethi baningi, behleka abanye ukuthi hhayi bebeyodlala ku-CAF, bebeyodlala i-final iphipha abawinanga. Uya-understand-a? While loyo muntu loyo akenzanga lutho, kade agcina ukungena kwi-final, uneminyaka agcina ukungena, uma engena kwalunga. Kodwa after isikhathi esingakanani, if singafokhasa ey'ntweni zethu, akunankinga umaskandi. I-problem sifuna ukuphilela abantu ngenkani ukuthi ena abaphile kanjani. Sifuna ukufostela abantu ukuthi nansi into lapha ekhona, bhekani la. Ama-streams, ukuqashwa kwabantu, ukupoka, yini yini, asikuyeli kubanikazi bawo, asikuyeli kubaculi. Angithi abalandeli sebaqoma, sebakhetha ukuthanda abaculi bamaskandi, sebakhetha ukuthi bona umuntu ngithanda nangu umculi thizeni. Fokhasa-ke uyeke lowo mculi loyo. Uma nabo abaculi sebefuna ukuyivala lento, bengalokhu besixhaphaza, bekukhuza ngapha, ngapha bayaqhubeka bayakhuluma laphana kuma-post wabo ayagudlisa, bekhuluma izinto ey'ngahlangani, bekhuluma izinto ey'ngawezi umqondo. Lokhu kuwusixhaphazo njengabalandeli. Umuntu akangakhulumi kahle kuma-post, umuntu akakhombise ngengoma yakhe, umuntu akangathi uma esene-show athi isiphelile impi, isiphelile i-beef, kuyayokukhuphula umdlalo. Akakuphile lokho. Kwingoma elandelayo, kwi-album elandelayo, akangake uculi enze iy'bongo, abize abantu bezomenzela iy'bongo ngoba kuzothiwa akusiyena. Asebenzise omunye umuntu ukukhuluma iy'bongo, ukusho iy'bongo, ayizoyibhekisa kuphi? Kulo muntu athi yena akaswali naye, ababangi lutho. Asisona iy'thutha sonke. Bangacabangi sometimes abanye abaculi asiboni ubu-clever nokusakwabo. Lokhu bephaka impi ema-back seat ukuze abalandeli belokhu bethatha lezo nkulumo lezo abay'khulume ey'bongweni, ebese kuyaqhubeka lento. Uma ingasekho le mpi, omunye ongasafuni, akucace lokho ukuthi ubani akasekho lapho, useyekile ubani, so that noma ethi uyacula lo oculayo, uyabo? Noma ethi uyacula lo ozocula, ezobonakala ukuthi oh nangu-ke umuntu ongasafuni ukuthi lento iphele. Kodwa ngoba siyazi ukuthi thina siy'nyama, siyimali kubo, siyizidindi zomtsheki, into abazokuthi bey'sebenzise, zibadumise, zibathrendise, ngapha thina sibe ney'nkinga, sizondane singabalandeli,
siphele siqhutha njengamakhizane enkomeni, idliwe amalande, siphele sikhithike phansi. Abanandaba, banendaba ngoba kune-pressure, umhlaba ubhekile ukuthi nizokwenzani, bani, nithini ngesimo esithize, kodwa abanendaba ekugcineni kosuku. Uma kuwukuthi umuntu uyabona ukuthi sekunenkinga, sekuyashisa, ukukhuluma kuyanda, umuntu akavele asho ukuthi no, egameni lami u-one, no-two, no-three, ungaze ususe udweshu, ngiyacela ukuthi akwehle, ngingafuni ukulungiswa bese kumoshakele, akulungiswe ekuqaleni, akulungiswe lapho into isaqala. So thina njengabalandeli abalandelayo vele abanendaba nathi, abakaze besithande nje abaculi. Ocabanga ukuthi umculi uyamthanda ingoba ekhande nenkinga, banendaba nabo, abacelanga ukulandelwa, bayalandelwa yithi. Amazondo azoqhubeka kube kungabalandeli bezondela bodwa, kube ngesibona abaculi. Awucabange uzondana nendoda neyintombazane komunye umuzi, awucabange usukhathazeka kabuhlungu, ukhathazeke ngomculi ungakaze uze umbone, uhluleka ukukhathazeka ngefemili yakho, ukhathazeke ngey'ngane zakho, ukhathazeke nje ngento ethinta ikini ukuthi lizovuka kanjani kini, lizolungiseka kanjani. Yonke loo nto, phela uMajensi ukhathazeka ngomuntu ongenandaba nawe, ogcina ngokumbona efonini ey'thombeni ngoba unale nkinga ukuthi uyavalelwa, why wengawini ingoma yonyaka, why kunje kunje engavoteki, why ubani engemdlala ekugcine. Cabanga nje ngaleso sikhathi sibadala kanjani. Kodwa nje engikugqugquzelayo, ama-podcast awayiyeke lento yawo, ama-page aku-Facebook awayiyeke lento yawo, ukugqugquzela udlame. Ama-podcast abize umculo azogxibha ukhuzane, nalo yayikhuzwa kusesemanje, ayikhuzwa ngampela. Le nto abangena ko-TikTok asukelele nje umuntu adinde nje ukhuzane ngenhlanhla, kungekho into ayenzile ukhuzane avele amsukeleke, hhayi nokuthi kuliwa something, avele amdinde nje. Kade umfana uwukuthi kanyoka, ambize ngomama wakho ongasekho, azikhuzwe lezo zinto lezo, yonke into ayikhuzwe. Kungakhuzwa into obesifika lapho efike khona, akukhuzwe into sabona ngathi yenzekela umuntu enimzondayo, akukhuzwe yonke leyo nto leyo, yonke leyo nonsense leyo ayikhuzwe. Unsizwa abuphele, umuntu akahlale lapho a-favour khona. Lelo qhawe elikuthandayo olizwa kangcono, elikuthinta kangcono emanonini, ncoma lona phela, akawungene ulincome the whole day, whole week, ukuncome lona uzobona ukuthi kuyabhora ukwenza kanjalo. Uyazi why ubone ukuthi kuyabhora? Uzolokhu ubhizi ubuka nomunye umculi ukuthi wenzani, ukucike lokhu okwenziwa omunye umculi ngoba uze ufeve umuntu uqale ube i-support, ingoba wawunyanya ubani wathi ngcono ukhethe bani. Ukusaphotha into eyodwa ukukhuluma ngayo kuyabhora, yingakho nibona kuno-live bekhuluma ngabaculi kabuhlungu kanje, yingoba kulula ukukhuluma ngabaculi, kunzima ukukhuluma lo mculi lo omthandayo cause uzomncoma usuku lonke uzokhu uthini, ugcine ukhathala, ugcine uphelelwa. Kodwa at the end of the day, ukuze kungabi ney'nkinga, abantu abayeke ukuyohefuza iy'ndaba, ukuyokhuluma iy'ndaba ey'ngahlangani nabo. Abantu abakhule, abantu akubo abantu abadala abaziyo ukuthi yini abay'misele ngayo. Niphile bantu benkosi. Bengithatha isithombe sabalandeli bakaKhuzani sedlamulenze, bey'shuthele, bey'fevela uKhuzani, kodwa ungathola ukuthi somehow kunama-comment azobathuka ukuthi bafeve uKhuzani, ebese uy'buza ukuthi kanti abantu bakithi banjani. Nisale kahle.